Ngabe ubawazi ukuthi uma uzila ukudla insuku ezintathu golokoqo uzokwazi ukuthi wena ube umuntu ongumqemane odlula wonke omunye umuntu. Ngabe kwenziwa yini ke lokhu ke? Uma uzila ukudla umzimba wakho uqala ngaphakathi ugaye zonke lezi zinto ezikube ngaphakathi ezingalungile. Uma mhlambe kunezinto ezenza ukuthi ugule, kungabe unendlala, kungabe unokuvuvukala, kungabe kukhona izinto eziwubuthi emzimbeni wakho ezikhona ngaphakathi. Uma uzila ukudla ungadli insuku ezintathu umzimba wakho uqala ugaye ke lezo zinto. Ngisho ngabe kuthiwa ukhuluphele namafutha adlulele emzimbeni wakho, umzimba wakho ngoba uncisha ukudla lokho ezogaya, uzogaya lokho kuwe ngaphakathi okungafanele ukuthi kube khona emzimbeni wakho. Kanti ke uma ukwazi ukunyusa ke insuku uzenze zibe u5, 7, 21, abanye bayazenza ngisho no40 days umuntu ebe ephuza amanzi kuphela. Kwenza lokho ukuthi umzimba wakho ubuyele ku default mode, ube uwena njengoba ungenabo ubuthi lobu ebisihlezi sikufaka emzimbeni yethu ngokudla lokho okungalungile kusukela ekseni kuze kuyoshona ilanga. Unikeza nomzimba wakho isikhathi sokuthi ke uke ungagayi nje ngalendlela osuku ugaya ngawo, ngoba phela umzimba wakho ngasonke isikhathi njengoba sidla lezi zinto okungafanele ngabe siyazidla thina sicabanga ukuthi zisilungele kakhulukazi impuphu nama rice. Umzimba wakho usebenza kanzima uzama ukulwa nalento le engafanele ibe semzimbeni. Wena lokhu uyigxishile nje umzimba wakho, lokhu ugxishile nje lezi zinto. Uma ufuna ukuphila yeka ukudla 3 days, uphuze amanzi kuphela. Nakhona hayi ukuthi usuyowaphuza ke kakhulu, uphuze nje amanzi ngokuzwa umzimba wakho ukuthi hayi ngidinga mhlambe manje sengonyiwe. Kodwa ukudla ungadli hayi lento yeni yokuzila ukuthi ngizile ekseni ngo6 sengiyadla, ngizile emini ngo6 sengiyadla. Yes, angisho ukuthi awekho ama benefits lapho, kodwa lawo ma benefits awekho mahle ukunokuzila ukudla golokoqo 3 days minimum. Ufike ku5 days uyongibonga, ngeke uphinde ugule, ngeke uphinde ube nezinto ezikuphethe kabi. Mawuzizwa nje ukuthi hey angisaphilile kahle, uyeke ukudla, uyakuzila ukudla ukuze uzobuyela phela esimeni somzimba wakho.